change, cash every day. Tryna summertime. Are you winning, man? Are you winning, man? Are you winning, man? What's in it, boy? Are you winning, man? Am I lighting? Phakathi ephathisini bathi yivali ngithi uthanda imali konje uhamba ngani wena ubuza bani bekumele uyenze iplani lokuthi uphume ngestrati bese esikoleni fanele masinishe inzaca abantu ngoba isikole bethu sinishisa inzaca ebethu obenhlupha yini niza nimisha inzaca futhi nobhothisi liyashupha leya klasi kanye wami ingakho nishiye boy basinishe shingane sitambo thina bethu eklasini yabo sithi yabona intombi yami ihlale emuva kwami ayibona leyo nto manje Akusathina sikukwazile. Ngiyazanga manje angifuni umkhambazi yonke into hamba ngesikhathi uzongifakela ibhadi imani kamkhwanazi sekabiza umphakathi bafuna ukuxoxa kabanzi ukuthi khambeni kuleya bhadi manje sangena manje hayi wena manje sangena Oh yeah, asamba we.
sawa isinya. Kelele kofi.